Nina bendlula mithi kandaba edla kwezindi ihlahla nazindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Abasemolweni bafuna kungenelelwe kolwezikole. Kanti ushenge Utusa ubudlelwane Obelakuleli Nelasendiya. Umkhandlu ezihlangula kolwedamu lasenseleni. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Uhlaka olumele abazali esikoleni eKidawete Primary School emolweni ePinetown eThekwini kwaZulu Natal usunxusa uhulumeni ukuthi kangenelele ngokubakhela kabusha izakhiwo zamagumbi okufundela ngenxa ke ukuthi iziningi zalimala ngesikhathi sezikhukhula kanti lokho ngagcina kubeka impilo yabafundi engcupheni. Lolu uhlaka lusho lokho likhuluma nabezindaba ngesikhathi umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesifundazwe kanti uzonikela ngemfaniswano wesikole kubantwana abavela emndenini eyakhahlanyezwa zikhukhula. Lesi esinye sezakhiwo zezindlu zangasese esakhahlamezeka ngesikhathi sesikhukhula njengoba kuyimanje odado bakulesi sikole besebenzisa izindlu zangasese ezingomahamba nendlwane. Eceleni kwaso lesakhiwo kukhona nethangi lamanzi nalo elagcina liwile njengoba libonakala limboze amatshe okuyiwona bekade akhe isakhiwo esiyinkulisa. Inkulisa yona kuyimanje mangabe bechaza othisha kanye nohlaka olumela abazali bathi ayikaze isebenze. Lolu hlaka sixoxa nalo luthi lithole kanzima ngesikhathi sezikhukhula kodwa liyabonga uhulumeni ukuthi mningi imizamo aseyenzile. Isikole bekuyisikole nje esikwazi ukufundisa before ama floods. Zikhona zonke insiza kodwa kukhona okushodayo lapha nalapha. Isikhathi sama floods mawubuka nje la emva kwami kune building edilikile lapha mawushona phansi kunama toilets lapha ahambile wonke so into ethi toilet ayikho. Then okwesibili vele isikole ngokwakhe kwase kudala ngokuthi besingena ifoundation eright sakhiwa umphakathi. Le building nje inama cracks ngale kodwa abe esala okukhomba ukuthi kunokwenzeka makufika amanye ama floods mhlawumbe le block futhi nayo ihambe njenganaleya ehambile. Namhlanje umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kanjalo nosasa bebehambele kusona lesi sikole ukuzonikela ngama uniform ikakhulukazi kubafundi abavele emndenini eyathinta ngesikhathi sezikhukhula. Si provide lama school uniforms namhlanje esizowanikezela. Namhlanje ke ngijabule kakhulu. Sihlanganise izikole eziningana ndawonye. Sibe nabantwana abasuka kwezamo kuhle isikole esikwamasho. Sathi abahlanganyele la eDawete ngoba bayinamba encane. Sase siba nabantwana abaphuma eChatsworth. Abantwana bawu9 sebebonke abaphuma under eChatsworth. Kodwa sihlanganise abantwana abaphuma eCrescent Ridge iPrimary School ngoba sithi ifoundation phase is very much important. Sahlanganisa abe Beacon Ridge nabase Summerfield. So ke all those schools esengizmentionile zina 3 in all. So ke abantwana abathole i-school uniform today. Namhlanje ke sitheke kulaba base Dawete ngoba iDawete ke yona sike safika kumnyama la eDawete safika kukubi sesaba ngisho ukuthi abantwana bethu baye kuma toilet sifika ama toilet etshekile ewa bonakala ukuthi kungenzeka ingozi noma yinini. So ke safika sanikeza ithemba sathe sithi asivalelise siyabuya ngalelo langa sasonikezela ngama food parcels enza ukuthi ekhaya akube khona ukususwe igade eziko ngoba kwakuyisikhathi se disaster. Izikole ezingaphezulu kwama30 zalimala ngaphansi kamasipala iTheku oyilungu lesigungu esiphezulu lo masipala uthi isimo sesingcono ngoba enye ingqalazile sebekwazile ukuyibuyisela ikakhulukazi ithinta amanzi kanye nokuphazamiseka kagesi asebekwenza kwamanje ukusiza imndeni njengoba abafundi sebebuyele esikoleni ngemfaniswano kanye nokunye. Imindeni eminingi la kule ndawo yalahlekelwa imizi indawo zokuhlala nabafundi bakhona abafunda kulesi sikole nasi isikole itself salimala kakhulu. uMC wayelana sasina la nayo uMC wathembisa ukuthi uzobuya ezolekelela walekelela ngeinto eziningi ezihlukahlukene ukubala ama toilet kanye nezinye izinto ama department ebambisene ukulekelela ukuthi isikole mekuvula unyaka sikwazi ukuthi siqale sisebenze. Now that isikole sesibuyile siyasebenza bekubalekile ukuthi kuziwe la kulethelwe abafundi ama uniform abafundi kwelesikole ke babenefitile kakhulu kulolu hlelo kodwa kusona kuphela lesi sikole izikole ezu37 around eThekwini ukubenefita kuzona abafundi abalengiselwa ku700. Ongosihlalo wohlaka olumela abazali ubesenxusa uhulumeni
ukuthi abasizi ngokulungisela izakhiwo ngoba kuyimanje zikayekile futhi basabela ukuthi makubuya isikhukhula kwazona ingaseziwe. Isikole bekuyisikole nje esikwazi ukufundisa before ama-floods. Zikhona zonke insiza kodwa kukhona okushodayo lapha nalapha ebesifisa ukuthi mhlawumbe ama-department owonkana asilekelele njengokuthi sesiye sazama before buthola ukuthi amaklasi mhlawumbe eklasini lilodwa linama-potholes kodwa ngokulekelelana nothisha ne-SGB saphuma sayocela ama-donations ukuthi asilekelele sakwazi ukuthi sifake amathazi elokhuzaneni esikoleni. Lolu hlelo lokunikela ngemfaniswano lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi lwethulwe kwisifunda iZululand kanti lizoqhubeka kuzona zonke izifunda njengoba lo mnyango usiza kakhulu nabantwana abaphuma emndenini edlimbo yangothi. Kodwa ngisemolweni ngasePinetown. Umntwana kaZulu enkosi uMango uSuthu Buthelezi uthi lelizwe selizuze elikhulu ngobudlelwano balo bokusebenzisana nezwe laseNdiya kusukela kwakhe wamaxhama okuxhumana phakathi kwalamazwe amabili eminyakeni engama-30 edlule. Umntwana kaphinda angena usho kanjena ke-Greyville eThekwini KwaZulu-Natal ekhuluma kumbungazo weminyaka engama-74 izwe laseNdiya lethula umthethosisekelo laphinde laba yizwe elizimele. Umbungazo weminyaka engama-74 wokwethula komthethosisekelo nokuzimela kwezwe laseNdiya obuse eThekwini KwaZulu-Natal ubuwethanyelwe ngabaholi abavela keinhlakeni ezahlukene zomphakathi kusukela kosopolitiki abamabandla ezenkolo kanjalo nabakwezamabhizinisi njalo njalo. Ekhuluma ke egameni lesile esixolisile ngokungaphumeleli kulo mbungazo uNdunankulu kaZulu inkosi uMango uSuthu Buthelezi uthi bonke abantu bakaNkulunkulu bayadingana kungakhathalekile ukuthi abaluphi uhlanga. It gives me great pleasure that today I'm joining celebrations of a country that is one of South Africa's and the Zulu Kingdom's great friends. This is a country that stood on our side in very difficult times and continues to be a great friend in many respects. Today, this country is celebrating the 74th Republic Day. On this special day, we pay a living tribute to the Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, and the people of India. We also recognize and celebrate millions of South African citizens of Indian origin. It is an indisputable fact that South African and Zulu history are incomplete without millions of South Africans whose roots are in India. How they ended up here and how they handled their situation taught us many lessons. Some of these lessons are those of community, mutual support, and reverence for culture and religion. The Indian community is an integral part of a kaleidoscope that is South Africa. In this country, in all walks of life, we observe the beauty of this community. We see it in business, we see it in sport, performing arts, education, religion, and charity. Ushenge uthela kuleli selidle amaningi esakeni kwelaseNdiya lakreza kogwansile futhi lisazovula nombhojozelwa liduve qede lidle ihongo. This year's celebration is of course very special because it marks 30 years since the establishment of bilateral diplomatic relations between our two countries. The South African mission in New Delhi opened on the 1st of November 1993, and I remember how proud I was while serving in the cabinet of His Excellency President Nelson Mandela's cabinet to witness the first visit to India by a South African head of state in 1987. 3 decades into our strategic partnership, South Africa has learned much from India and still has much to learn. I mean, with India, with thousands and thousands of years of civilization, we are impressed, for instance, by the success of India's SME sector, which is a major driver of the economy.
Kuzokhumbuleka ukuthi abomdabu baseNdiya bafika kwelikaMthaniya zili-16 kuLwezi Novemba ka-1860 ukuzosebenza umoba. Njengoba-ke leli lizwe laseNdiya lalicindezelwe, ngakho-ke kwabomdabu baseNdiya kubalulekile lokhu kubungaza. So we are basically honoring the adoption of Constitution of India. So this is one of the 3 important national holidays of India, and it's very important for India in the terms of one is achieving independence, and the second thing is becoming a republic. So when we adopted the Constitution in 1550, we became a republic. So now we are celebrating 74th anniversary of that republic. So during this time, especially this year, this is special for us in terms of the bilateral relationship with South Africa, because it's 30 years of establishment of diplomatic relations. And also this year, South Africa is hosting BRICS in 2023 and India is hosting G20 in India. So South Africa and India both are coordinating with each other to actually push forward the solutions for the global challenges. You know, those that arrived here in 1860 as indentured laborers to work on the sugarcane, and my grandfather was amongst one of them. He came in 1897. Hard work, resilience, a focus on education, culture and religion. At one stage in the history of South Africa, there were 385 what was called state-aided schools built by members of the Indian community through collecting 5 shilling, 2 shilling, £1, and you can see what era I come from when I talk like that, to ensure that there were schools, basic schools, wooden iron schools, where their children could get educated. So education as a value has been very, very important with the Indian community, and togetherness, keeping the culture alive, but also assimilating with the people of South Africa. Ake sithi shelele itolo umbukeli sophinde sibuye futhi nezinye izindaba zethu. Asibonge nenabeselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazi indaba okuyizo esithi ngezihamba phambili. Abasemolweni bafuna kungenelelwe kolwezikole, kanti ushenge Utusa ubudlelwane Obelakuleli Nelasendiya. Umkhandlu eyihlangula kolwedamu lasenseleni. Umkhandlu wesizwe sakakhoza Utusa mile egameni lokuthi awuhambisani nakho konke okwenzeka kemayini yenkwala esiyaphendwa kwindawo yokubhukuda enseleni ngaseRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Undunankulu walomkhandlu uNdoda Emandla Mhlongo usho kanjena ngemuva komhlangano ababenawo nethimba belujutshwe ngumnyango wezongibwa phansi kuleli ukuzobhunga mayelana nezixazululo ongaqhanyuka nazo ukugwema kokuminzwa kwabantu kule mayini. Umhlongo uthi isinqumo sokugcina ngale mayini siyophuma emhlanganweni wabo wesibili naleli thimba. Ngemuva kweziwombe eziningi, iziphathimandla zikhuza umphakathi ngokubhukuda emayini yenkwala eseyavalwa esigodini sasemayeni enseleni. Nalapho kuze kwaba khona nesehlo sokuphuma kwesidumbu kule mayini, nokuyilapho kwaminza khona umuntu wesilisa. Sengenele umnyango wezokubhiwa phansi kuzwelonke, njengoba uhambele umkhandlu ubukhosi bakwaBhejane ukuyofakana imlomo mayelana nezixazululo ezingenziwa ukunqanda izigameko zokuminza kwabantu emanzini akule mayini. Undunankulu walomkhandlu uNdoda Emandla Mhlongo uthi isinqumo esingumnqamla juqu ngale mayini sizophuma emhlanganweni wesibili ozobanjwa nethimba lomnyango wezongibhiwa phansi. Ukukhuluma kade bese ngakho abakwa DNR befisa ukuba bezoswa kithi ukuthi sicabangani njengoba kwenzeka le yanto lapha yokuze kufike lapha sokuhamba khona umuntu emhlabeni. Besingenakho ke singacabanga ukuthi sizokwenza lokhu ngoba akukho mali esiphetheko. Kodwa ngokwazi ukuthi kuye kube nemali besifisa uba basenzele uncedo ukuthi luhlobo luni uncedo lothu kungagcini kubhubha abantu, besifisa ukuthi basenzele uncedo. Njengamanje ke amaxoxo ethu awakafinyeleli lapha ababuya nokuthi khona cha besithi bukani lokhu ukuthi thina sikuphethe khuyilokhu, kodwa sisaphathisena imphako nje ukuthi makubukwe ukuthi le yanto ivinjwa kanjani. Kanti ke uMhlongo uthi bewumkhandlu basamile ezwini labo lokuthi kabahambisani nakunye okwenzeka kule mayini, njengoba kamuva nje sekunemicimbi esibanjelwa kule mayini. Umhlongo uquba ngokuthi ke akalile ukuvumela intuthuko engakhona uma kwenzeka
umnyango ugunyaza ukusetshenziswa kwale mayini, kepha kufisa kulandelwa imigudu efanele yokusebenzisa lamanzi. Kukho konke njengamanje okwenziwayo akukho esihambisana nakho singumphakathi ngoba nalabo abafisa ukwenza bakwenza kho lapha akaze befike lapha emkhandlweni bezosho ukuthi cha sicabanga ukuthi senze ukuthi sesithathwa ke njengabantu ababi abanqaba nentuthuko. Cha sikwazi ukunqaba nentuthuko mayisa ngendlela okuyiyona kodwa siphambene nakumakusa ngalendlela okufulathele ngayo. Yilokho nje singakukhuluma ukuthi asikuqedile ukukhuluma nalaba bakwa DNR isiphetho sakhona lapho bazobuya bazosazisa ukuthi bayabuya bese ke sesiphinde sihlangana ke mhlambe ke siyoma inombolweni ikhona la kumabhalane sesiyonithinta mase besifonele bese niza ke nizothatha lokho okuthatheka kakho makuthatheka. Asiyilwi nomphakathi kodwa siphambene nento enzakala ngoba akekho umuntu oneqiniso lokuthi le nto iphephe kangakanani njoba sekuze kwafika lapha kwenzeka khona lokho. Yilokho kuphela engagcina kukho. Kanti ke umfowabo walowo owaminza kule mayini uNathi Manqele uthi uyafisa ukubona umkhandlu kanye nomasipala umhlathuze bethatha izinyathelo ezinqala bevale le mayini njengoba ebona ukuthi basebaningi abantu abasawulahlekelwa imphefumulo kule ndawo. Siyafisa umkhandlu wethu nomasipala wethu besivikele njengomphakathi idamu belivale. Abenze noma yini ukuthi idamu belivale ngoba ngokwethu khona okunye okusazophuma lapha, khona okunye okusazokwenzeka edamini, basazofa abanye abantu. So siyacela benze i-decision enokuhlakanipha phakathi. Kanti ke izinhlaka ezahlukene okubala kuzo umnyango wezombiwa phansi kanye nomasipala umhlathuze kabazange betholakale ukuphawula kulolu daba. Ezindabeni za1KZNTV kubeka umqondisi Myeni ngesenseleni. Izakhamizi zakuleli sayizwakalisa ungenami neze ngesinqumo kesihlongozwa inkampani ephehla ugesi kuleli Eskom lapho ihlongoza khona kokucisha ugesi ngenhloso kuwonga iminyaka emibili kuya kwemhlane siya kuyona. Lokhu kuza ngemuva ukuthi kiNERSA igunyaze Eskom ukuthi mawenyuse ke futhi intengo kagesi ngamaphesenti angaphezulu kwayishagalombili. Mina ngisebenzela eRichards Bay, sisebenza nje ngokudla. Sisemakhishini kuyaye kwenzeka ukuthi uthenge istock sibe siningi, mase sisiningi istock kudingeka ukuthi uzama indlela yokuthi usifake efridgini. Sithi sisafakile ngokunjalo efridgini kube ukuthi uyahamba ugesi ubolelwe istock ushode ngemali kuthothi imali awusenayo ngoba phela ubuwenzile istock sasiningi. Mase sishode istock usuba senkingeni. And enye into kuyasibulalela ama-fridge, ama-TV, ama-microwave gcine sekungasekho right izinto zethu. Sigcine kuphoqa ukuthi simoshe imali yona lesingakwazi thina ukuthi siyikhande. Ngoba kuthiwa usazohamba nje ugesi kusho ukuthi thina solinyalelwa izinto eziningi. And namanye amabhizinisi amakhulu lawa adayisa njengoma-fridge, TV, zonke lezi zinto ezisebenza ngogesi kusho ukuthi nawo azogcina edlondlobale ngathi kodwa thina singaprofithi lutho ngakho lokho ke kusho ukuthi thina songene enkingeni. And nogesi mawunyuka ugesi ngesikhathi unyuka ugesi thina sikwazi ukuthi sibe nemali yokuya lapha ema-furniture shop. Kusho ukuthi thina sogcine sidinga ukuthi sibuyele phansi back to square one, ayine ngombhaqeko ngoba phela ngeke ukuthi uthenge ayina kule nyanga la 300 rand nangenyanga ezayo futhi uphinde uthenge ayina la 300 rand ukuthi njengokuthi libulawo ugesi. Uphinde uthenge i-microwave ye-1000 nangenyanga ezayo futhi uzothenga i-microwave ye-1000. Ngeke sikwazi ukuthi sigcine sikwenzile leyo nto kanjalo. Thina sicela ukuthi nje kube nenye indlela esingasebenzisana ngayo nabaphathi yokuthi bekwazi ukuthi besilekelele kule nto kagesi ngoba ngeke size sikwazi ukuyimela kanje. And nabo ngiyacabanga ukuthi kunendlela abalimala ngayo nabo kodwa noma bengeke beze besho vele ngeke beze besitshele lokho ukuthi njengamanje thina sinenkinga siyalimalelwa. Ngeke bekusho ngoba bona bayazi ukuthi benza ngayiphi indlela emzini yabo. Ngihlala kasokhulu ugesi azange ulokhu uzongiphatha kahle ngoDecember kakhulu kawubade sikwazile ukugrosa. Yabo uhulumeni into ayichazala kuyimali uthina uzosihambela 2 minutes or 3 minutes. Ayingibusisi ngoba ugesi awuthenga futhi azorobhila ngasekhaya. Ayingiphathi kahle.
Cha uzongiphatha kavele lokho uhamba mhlawumbe kwe-hour kwagesi sengilimele vele efrijini. Hamba kwe-hour ngoba thina ama-difference asinawo asifani nawo wonke umuntu. Sinama-fridge lawa esakwazi ukuphumelela kuwo siwathenga. So angudingi ngcono 30 minutes. Meza kakhulu ngokuhamba kagesi. Kungeyimi ngedwa sonke abahweba la irenke esihlukumezeke kakhulu ngokuhamba kagesi. Mina kumanje after 2 days ngifaka u200 ugesi. Zonke izinsuku ngifaka u200 ngoba uyahamba ngisebenzisa amagesi. Ama-customer yangiphelela ngoba uma ugesi udrink usushisa abakwazi ukuthenga. Konke kuyangenza ngingakwazi ukusebenza, ngifundisa abantwana, ngikwazi ukuphila, angisakwazi ukuphila ngelanga ngihamba ngenawo ngisho imali ngenxa yokuhamba kagesi. Hlukumezeke kakhulu singabahlali bomhlaba wonke ngenxa kagesi. Siyafisa sengathi isimo sikagesi singabuyela esimeni azizivele siyisona. Kusenza size ubuhlungu obukhulu ngoba sinabaphathi, sinabantu abasikhethayo ukuthi besimele umhlaba wonke njengomholi ukuthi ayikho nenye into angayenza ukuthi kwazi ukuthi noma ngabe nezikweletu ke ezikhona kwaEscom ayikhokhe ngendlela esimethembe ngayo. Akayikhokhe phela izikweletu uma kunezikweletu sikwazi ukuqhubeka nokuphila ngoba manje kusenza sincishe ithemba ukuthi ukukhethwa kwabantu kwenza ukuthi singasibakhethelana uma siqhubeka nokuhlumezeka. Akeke zami iqhinga umphathi wethu osiphethe emhlaba wonke njengomongameli. Njengoba ngusomabhizinisi omncane nje sihlukumezeka kakhulu ngogesi Nkosi yami. Siyacela uhulumeni kube khona into angasenzela yona ukuthi sikwazi ukusebenza kahle ngoba asisebenzi umsebenzi ayikho. Saze sakhetha ukuzoyishutheka lana nje ngakho ngoba imisebenzi ingekho. Siyacela ke uhulumeni ukuthi azame ukusizamela indaba kagesi ngoba lezi zinto esisebenzisayo sifika nazo emakhaya sifike sifake emafrijini sibuye nazo ekseni. Inkinga manje ugesi ungekho siphinde sibe senkingeni. Sibuye nazo kuyabola ukudla. Sikuthenga ukudla mhlawumbe sithenga ngobuningi sithenga amakhathoni njengoba mina ngidayisa usu kakhulukazi into engibhizi ngayo kakhulu la eRichards Bay. Usu alukwazi ukubekezela mangabe ifridge ingasebenzi. Manje sihlukumeze kakhulu uthola ukuthi usuchitha imali eningi iyona le engekho uthi uyazama uyahlanganisa ufundisa ngayo ingane esikoleni. Siyacela kakhulu ukuthi nisize uKZN asikhulumele Nkosi yami nohulumeni ukuthi asizame ukusiza ukuthi indaba kagesi izame ukulunga. Siyabonga. Ake sithi shelele itolo futhi mbukeli sobuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Nina bendloveni amandla siphinde sinamukele futhi kuyindaba ze1KZNTV naze ihamba phambili. Abasemolweni bafuna kungenelelwe kolwezikole kanti ushenge Utusa ubudlelwane Obelakuleli Nelasendiya. Umkhandlu ezihlangula kolwedamu lasenseleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.24 cents kuyidola laseMelika bengu 18.77 cents kupondo waseBrithani bengu 21.36 cents kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,011.63 cents ounce kuthi intengo ngolongahluziwe yona bengu $87.47 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgadli weKaizer Chiefs uKhama Billiard usazothatha isikhathi kuba kabonakala enkundleni njengoba lo mdlalo esephinde walimala kubeni wayekade egcina ukubonakala enkundleni kumdlalo omkhaya neOrlando Pirates ngomfumfu October unyaka odlule njengoba ke futhi esephinde walimala. Lo mdlalo ngokudabuka kwezweni laseZimbabwe bekufanele aqala umdlalo wamakhosi neSundowns ngesonto ledlule kodwa kuthe mase kusondela usuku lomdlalo walimala. Umdlalo olandelayo weligi yeDStv Premiership weChiefs ngezodlala ke osukwini kelwa ngesonto neqembu leRoyal AM likamenxe ihora lesihlanu ntambama. Ake sibhekana nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kanti abejame ngomkhonto phezulu komzimvubu wamamponda isabu kehlelo kwamzimba Umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.